Hello sithando sami. Lale kahle kodwa. Angiyajabula ukuzwa lokho, nami ngilale kahle sithando sami. Hayi ngicela ukuthi ngiku-check-e nje ngoba usuku olukhulu ley'thandana. Akangikhululeka-ke. Lezi zinsuku kanje ngizokwenza sure ukuthi ngeke ngiphinde ngiy'khohlwe. Hayi khululeka ayikho inkinga. Buka sithanda sami. Benginesicelo la. Bengajabula ukuthi ufike la endlini yami sothi celebrate sobabili usuku. Hayi khululeka mina ngizobona ngawe. Ngikuthanda yezwa. Yes. Yes. Kumbe umuntu upheka le nto yokuba ney'ntombi eziwu-two. Ngifuna ulikhulu. Sawubona likhona. Angiyaphila wena unjani? Abe ngifuna ukusho ukuthi happy Valentine Day mama. Kanti futhi ngakujabulela uma ngase ufike uzobungaza nathi la. And futhi ngiyacabanga no-Azande ngakujabulela lokho. Angiyakucela ngicela ufike bandla. Angizobona ngawe-ke mina. Sharp. Yabona nje makhulunywa ngento engekho fair, kusuke kukhulunywa ngempilo. Impilo nje ayikaze yaba fair, especially nje kumina uqada, hhayi, hhayi iyala. Ngoba wonke umuntu wenza into ayicabangela yena, wonke umuntu into ayenzayo uyicabangela yena, omunye umuntu nje hhayi indaba yakhe nje. Njengokuthi nje ubani nje lo wayikhanda ikhalenda ukuthi kube khona umhla ka-14 uma seqeda uzothi usuku ley'thandana uzubona ukuthi thina asibalwa ndawo alukho ekhalendeni usuku lokuthi yishimane luphi nje ulethu luphi olethu thina shuthi asibalulekile thina. Impilo iyangicika mina. Kati, guess who's back, baby? Oh, sithando sami kade ngikukhumbula. Hayi bo. Hayi bo. Kanti kwenzakalani la? Ngiqeda kubalisa manje. Hayi bo. Hayi bo Kati, kwangathi awukwephi nje ukungibona. Sengibuyile imini i-full chicken yakho. Hayi bo. Hayi bo. Kwenzakalani kanti la ngempela? Yabona-ke manje, yabona-ke manje. Angisazi-ke ngimele ngikwenze. Hayi. Yazi angazi noma ngijabule noma ngibe happy. Hayi bo ngithini manje? Angazi noma ngijabule noma ngikhale. Yazi ngididekile angazi Hayi bo. Ubuya nini-ke wena futhi manje? Hawu, ngibuya namhlanje. Kahle kahle ngibuye manje. Ngikhumbulile ukuthi namhlanje umhla 14 February usuku ley'thandana. So nga-decide ukuthi nami ngize ngizoba nayo isithando sami. Hayi bo. Hayi angiyazi-ke le. Imali. Wena kanti awuhambanga ngani? Futhi mina nawe sasathandana. Yes, ngahamba ngoba isimo sesiphoqa. Kodwa-ke ngibuyile namhlanje ukuzo-celebrate nayo i-Valentine's yami and then bese ngiyahamba. Imake, awusekhona interested njengoba ungibuza ukuthi mina ngihambanga wara wara sisathandana yini? Hayi cha full chicken akukho njalo. Ukuthi nje yonke lento lesiyenzeka manje iyangidida mina. Angiqondi kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Ukuthi ungafika uhambe isikhathi eside kangaka mase uzobuya ngoba la sekumhla 14 February. Ngobani kangaka yini le engakwencengile? Unginika ama-gift. Mina nginamali-ke mina. Ushwebile-ke. Uyazini into ongayenza ukuthi uvula uthathe iy'nto zakho uhambe. Angifuni uku-celebrate Valentine nawe mina. Anginamali mina. Hobi. Mina nawe sisuka kude, mina nawe sophela kude. Mawungeke eduze nami ubusuku bude, ayingiyazi ifela ngawe mazuzu. Zuzu, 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 mazuzu, ngawe mazuzu. Mazuzu, zuzu, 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 zuzu. Fuck them February, fuck them February, yeah. Fuck them February, yeah. Fuck them February, fuck them February, yeah. Fuck them February, yeah. You my Valentine. Cha qadi mfethu. Yini engayilindela kuwena njengoba unjena wena? Eh ngidecidile ukuthi ngibuye imina ozospenda. Ngikwazi kudala qadi, awunamali wena. So ngikuphathele ney'ngubo. Ni, ayilinganisa. Hayi, ngikoke ngizwe. Manje ngenze njani? Ngihambe ngoyilinganisa. Hawu naqadi, ngoba uyizenzele lezi ngubo, kungafanele uyigqoke. Wena hamba gqoka, mina ngizosala ngilungise la for iValentine yethu. Kube kuhle kube njaya nawe ube muhle. Imali, ugazile? Kodwa kusenendaba, hamba gqoka. Oh hayi, sengiyahamba-ke manje. Ima kwe full chicken. Konke lokho esikwenza la kusho ukuthi mina nawe sesiyathandana futhi. Hawu, na, hamba oshintsha. Hayi. Mina nawe sisuka kude, mina nawe sophela kude. Mawungeke eduze nami ubusuku bude, ayingiyazi ifela ngawe mazuzu. Zuzu, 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 mazuzu, ngawe mazuzu. Mazuzu, zuzu, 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 zuzu. Fuck them February, fuck them February, yeah. Fuck them February, yeah. Fuck them February, fuck them February, yeah. Fuck them February, yeah. You my Valentine, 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 you my Valentine. Mina nawe sisuka kude, mina nawe sophela kude. Mawungeke eduze nami ubusuku bude, ayingiyazi ifela ngawe mazuzu. Zuzu, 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 mazuzu, ngawe mazuzu. Mazuzu, zuzu, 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 zuzu. Hayi wazani, kwaze kwakuhle. Ngathi izoba mnandi le Valentine. Bayazama nje ungatheni. Manje awushona, yini lo iphethe kulo plastic? Hayi yabo lokhu, i-present enginiphathele yona. Kodwa manje ngiyesivule. Yeah. Hey, full chicken yami. Hey, wazi wangenza umuntu ebantwini. Ubheke nje nguhlanjani. Awungibuke. Buke. No, qadolo. Waziwa muhle. Ngiyasithanda ke le style sakho. And angcono ubongishela onje uyile style ngiyasithanda. Anyhow, woza ke sizokwenza into zethu and then safa uyobheka izinkuni. We really need to cook. Hayi ngeke. Sekumele futhi ngiphinde ngiyobheka izinkuni. Hayi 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 hayi. Kodwa ke we mama yazi uyabona njengoba ngimuhle kanje anginankinga ngingayithanda yonke indawo ngingene lapha. Landela lezi ngala uyabo we mama hey uyabo leli blue ngilithanda ukufa. Uyazi ngazi ukuthi uwudi ungiphendula ibhinca ubheke ngimuhle kanje. Oh! Oh! Hayi kodwa we mama. Hayi kodwa we mama we dad. Hayi. Okay guys, since kuyimina ku-Mrs Host, imina ozosho ukuthi kwenzakalani. Njengamanje umuntu uzokhipha ama-present, akhiphe yonke into akayiphethe. Before kwenzeke lokho-ke, sacela ubabe ekhaya akhulume. Okay-ke. Ngiyabonga ukuthi nikwazile ukufika nizobunza nami lolu suku olukhulu. Lokho kusho lukhulu kumina. Yingakho kuzomele kube mina owokuqala ukhipha ama-present. Nayi yakho Azali. Nayi neyakho likhona. Azandi, eyakho lesithanda sami. Nakho kokunye. Ngiyakuthanda yezwa. No, shame. Ngiyabonga. Oh, nakho kuye ngikhohlwe ukusho ukuthi mina ngeke ngikhiphe present. Phela imina olungise yonke lento le. Hayi, avuyiqili ntombazane. Kodwa since ade ufuna ubona ukuthi ngiphetheni, nakho ukuthi kutshela. Bamba kahle please. Nayi yakho Azandi. Mina ngicabanga sengiqedile ngokwami. Yabo manje into esishoda sekushoda umshado kuba sengimthengele iy'mpahla. Hayibo. Uthi ingubo zomshado ngempela usisters. Hey, hayi ngiyayiqala ke le. Imaki, iphe yakho wena noma ngeke uze ushade. Çekelim mina. Ngiyaphela nawe. So, uthuseni sami. Isitha sami ukuphulisa pho. Umuntu ngijijela naye intombi. Nami ngicela ungifundise isitifu sakho, nami ngiyakhona njengawe. Kanti abafikanga. Ntombendle, utshwala. Yabona uNtombendle baphoyisa. Yabo futhi baphoyisa ngingijwayela kakhulu. Kakhulu kakhulu ngeke. Kumele ngenze something ngaye. Njalo nje sisomele hlezi lendlela nami. Ngeke. Angikade ngimjwayela kabi. Bengihlezi ngimenzela yonke into, ngihlezi ngimthothela njalo kodwa ungishiyile akekho namhlanje kuyi-Valentine. Awusho nje kuni. Ingabe lezi zinto lezi njengo-Valentine namanye amaholide agujwayo, uyakholelwa yini kuwona? Yazi ngi-serious lo kuni. Yazi ngiyafuna phela mina ukwazi ukuthi uyakholelwa yini kula maholide agujwayo ngoba ngikazi ngaze ngakuze ukhuluma ngawo. Dlangamandla ngengane mina. Kodwa ngihamba ngomthetho omdala wokhokho nomkhulu. Angisiwuthathekile mina. Avele wangilahla wangiqeda. Okhona omkhulu bangena kanjani kuyo yonke lento? Futhi wazi ngani nabo mhlawumbe bebawagubha la maholide. Ayikho yonke lento Dlangamandla. Ogogo nomkhulu babengazi lutho futhi babengafundile. Yonke lento yamaholide yafika nabelungu. Then sathatheka sabantu abamnyama. Hawu, ulwazi olungawo niluthathaphi? Wakhulumisa umuntu wayekhona nje befika abelungu. Cha, ngangingekho. Kodwa ngiyezwa nami emlandweni ukuthi zonke izinto ey'khona njengamanje zazingekho endulo. Futhi umhlaba wethu antshontshe ngakho ukuthi abantu abamnyama bangowuthathekile. Engathi mningi engingakwazi. Kanti umhlaba wethu awantshontshwa futhi. Wedali, engabe wenza ngani? Wengani? Uma ugeza ngani? Wenza ngani? You my Valentine. You my Valentine. You my Valentine. Elaba bakho asoze bangithola, ngifuna wena na elaba basoze bathola ofana nawe. Hhayi, phela bengeke ngikwazi ukushada naye noba uthi ungashadi. Phela nikhumbule ukuthi uwena naye uRomeo noJuliet. Okay, kulungile. Asidleni-ke bafethu, cala sekuyisikhathi manje. Engabe wenza ngani wedali? Engabe ugeza ngani? My Valentines, my Valentines, ngilaya ngawe, ngikhona la. Ah, eh. Wedali, engabe wenza ngani? Scam, scam, scam yonke nje lento le. Ngiyawuthanda scam sonke futhi lesi. Ngihase nginyanyiso nje futhi. Hawu. Yeah, this is all a trap. Oh, yabo nje, yabo nje, kumele sadubule lapho, kumele sadubule bonke. Usenza ilima labantu abantu basanda kanti basanda. Usijikela ngane sekushaya i-Valentine. Thirty mfethu. Yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho mfethu? Ngizama ukugowa ngalana wena uyangidisturba. Nkosi yami. Yo, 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 yo. Okay. Ngenze njani manje? Mina ngikhohlwe, Ntombela. Ngiyashela manje, nidlingane. Ngiyashela straight. Ngenze njani? Ngiyashela, ya ngiyashela. Ya. Yabona nje nami into ekumele ngiyenze ukuthi ngiphume eGadafu. Ngiphume eGadafu. Ngiyashelwa manje. Ngizoshelwa manje. Hey, babhayiza abantu abamnyama. Angazi ukuthi ubani abamhla sihlanu esiphendukayo kwathiwa akakhomba umhlaba sinika wona la. Hawu, Dlukulu. Obani yawo besho njalo? Abelungu angithi babehlezi emithingini. So yonke lento ekhulunywa emithingini. Oh, okay. Ngiyezwa. Qhubeka-ke phela ngilalele. Wahlaliswa phansi esihlalweni esiphendukayo kwathiwa akakhomba umhlaba abanika wona. Wathi esekhomba bavele basiphendula isihlalo wakhombeka umhlaba wonke bawuthatha. Ingakho sizwa yonke into abayikhulumayo. Eish. Hey, ngiyakuzwa kodwa ngathi ijulile-ke le ndaba. Imali. Manje amakhalenda namaholidi lawa khona afika nabelungu. Ya, yonke lento amaholidi yintsha kuthina asiyazi. Yafika nabelungu ngisho ka-Valentine le angazi nokuthi yini. Ya Ndlunkulu, phela usho kahle wena ukuthi awuyazi, kodwa mina ngiyayazi. Bengicela phela Ndlunkulu ukuthi ube uphathina wami kule Valentine. Yibo, nayimhlola bo. Uthini dla ngamandla? Hhayi, angisho lutho. Bengithi ngiyaqhubeka nokushaya umuthi. Hey, sithando sami. Hey, uyazi njengoba kade ungasekho nje bese ngikukhumbuleni. Ngagcina nje ukudla oboma-tofolax into ezimnandi nje. Aboma what you call into nje. Hey, sithando sami. Hayi wena futhi. Hayi. Nami kade ngikukhumbula wena Qadolo wami. Cabanga nje ngiyeke wonke amadoda ami ngakhetha ukuzo-celebrate nawe. Abanga nje ukuthi ubaluleke kanjani. He, uthini? Amadoda akho. Oh, usho ukuthi yonke lento lesenza la uyenza ngemali yamadoda akho. Sis man. Yazini futhi angisayifuni yonke lento lenzakala. Thatha zonke lento zakho uhambe la. Hayibo, uzongidlisa imali yamadoda akho. Shit. Eh na wena Qadi, angishongo ukuthi imali yamadoda ami. Ngithe ngishiye amadoda ami wonke ngazo-celebrate nawe la. Come on mfethu, awukwazi ngisuke le kanye usizongenzela idrama engayazi la. Uthi uphuma phi? Kanyuswa. Kanyuswa, nyuswa, nyuswani. Yazini, kuyena khona lapho kwanyuswa. Bonginyusa khona. Mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibe nentombi enamadoda amaningi. Yazini futhi, this is sick and tired. Yazini, kuyena la uphuma khona. Hawu. Lokhu uzongibhedelela. Yibu, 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 ngihlolani. Yeyi weqadi, asikho isidingo salento oyenzayo. Njengamanje ukudla kuyavuthwa laphaya and wena umngenyawo fanele ukuthi sidle la. Cela uhlale phansi. Hayi khohlwa, kulalela mina ngeke ngize ngizwe ngaphela mina ngifana nala madoda akho manje. Uyazini, mina ngimuhle nginje kodwa ke ngeke usayithole lezi ngubo lezi. Umuntu okumele ahambe la uwena. Ama-Valentine, ama-Valentine anona lawo. Lalela-ke, lokhu yakudla lokho okuphekile lapho usuyokudla wena mina ngisahlangene nawo, ngihlangene nama-Valentine. Yazi into ongamele uyenze manje, ubhabhaye usuku uphele lapha phambi kwami ngisafuna kwakubona. Ngicela ngizokuncenga. Ngizo-celebrate nawe la ujuku uyangishiya. Ha, ngempara. Yo, what a day. Hayi khona bekumnandi namhlanje ngihleli ney'ntombi zami. I hope uzoyijabulela le mpilo. Hayi bo. Yazi beqinisile likhona. Sekushoda umshado manje. Oh no, ngiyadiphiza. Ngiyadiphiza. Okay. Cela ungiyeka, ngiyakuthembisa ngeke ngiwavula amehlo. Ngiyacela ukuyeka. Okay, ngiyacela Zami. Cela ungawavuli. Okay, Azani. Usungaphendula. But le ngicela ukuthi uzoyikhipha umlomo wakho, ingangiphoxi. Hayibo Dlipiza, wenzani? Kuthi uzosiqhatha nabantu lana. Sukuma Dlipiza, sukuma! Azani sicela sikhohlwe abantu. Njengamanje kuguqe phambi kwakho ngiyakutshela ukuthi ngiyakuthanda. And ngifuna ukwenza umngami. Kanti ngingakutshela phambi kwabo labantu. Ngiyakucela Azani, ngicela ukwenza umngami. Ncose. Hayi Dlipiza, bengayilindelele into yenza njengamanje. Imaki futhi ithenge neni ring. Azani le ring kade ngayithenga. Ngeke ngisaba ukucela. Nanokuthi bengifuna ukubona ukuthi ngingakwazi yini ukwenza umngami. But manje sengibonile, ngingakwazi ukwenza umngami. Ngiyakuzwa wonke Dlipi ezokushoyo. Ngiyabonga ukuthi ufuna ukuphila impilo yakho yonke nami. But ubungakangiceli ukuthi ngibe umkakho. Ngicele ukuthi ngibe umkakho. Azansi acela ungenza indoda emadodeni ngokuthi uvume ukuthi ngikushade. Uyophithizela namaphinifa lapha ekhaya. Umama uyakudinga. Cha phela Dlibhizi umuntu akakazi ukushada engalotshuliwe. Lento kumele uqale uyenze ukuthumela umalume ekhaya namalobolo bese-ke sesingashada. Kanti-ke khululeka Azande, bese ngiyilungiselile njengendoda. Kusasa nje lokhu okusayo, ngizothumela umalume namalobolo. Imali, subatholile yini nabazali bakho? Guys, guys, guys. Mina nginithengele lezi ngubo ukuze nishade ngokukhulu ukushesha. So, wena Azande, khohlwa indaba yabazali. Isho ukuthi uyavuma noma cha. Okay, sike sithi Dlibiza. Yazi umsiko wakho. Ish we. Kumbe khona nolikhona. Manje mina ngizoshada kanjani u-Azande ngingamshadi ulikhona? Hayi u-Azande ngeke ayivume yonke le nto leyo. Azanti sina sami. Bengicela ukuthi unginike u-chance. Ngikuthanda impilo yami yonke. Ube umama kwami. Okay, sithanda sami ngiyavuma ukukuthanda impilo yami yonke. Kodwa ngeke ngikwazi ukukuthanda ngedwa. Ulikhona yena wenze njani ngaye? Azande, mina uwena umuntu engambona ukuthi ngabe umkami manje. Cela ukhohlwe ngabanye abantu, ungamfaki uLikhona. Ngithi ngikhuluma nawe la. Ekhohlwe ngami? Ekhohlwe ngami kanjani manje? Awukwazi phela ukuthi nina nobabili ningashada. Nami ngifuna ukushada manje. Eyi eyi eyi, yonke lento manje unfair. Omunye uzomshada kanjani omunye ngingamshadi? Ayi ayi ayi, yonke manje lento ingiphathisa nge-stress. Noma mhlawumbe kumele ngihambe ngiyokhuluma nomkhulu mayelana ney'ndaba zamalobolo. Noma ngiqhubeke ngishade u-Azande lo munye ngimlindise. Noma kufanele belinde bobawu-two. Hhayi hhayi ngeke. Hhayi, sengilale ngizocabanga kahle kusasa.